Uthola inqumba yemali lapha akaze siholela ibekwe lapha emsamo hey wachwepheshe kuphi ngithi ngisedlini ethi hey wozala wena lokhuza wena kuthi iliphe lo gama lifihlayo kodwa phela sekwakhulunywa wayethi hey wena Hlamisa hey woza lapha wena mpipo wakho siyahola ke sengiyazi hayi siyahola ke la yima uthi uyahola ethi bafowethu njengamanje indoda nendoda ihambisa imali ekhaya hawu ndoda ngoba engakuhlelile ethi ukushiso yini lokho ethi labade ngisebenza nabo kuduma ukuthi ngidle imali ekhaya imali ubunesidingo sokuyenza ngicela uyihambise ekhaya ube uzothatha na imali eyikhombe ethi nansi imali khona yasekhaya kulesi ihola ethi asisekhaya yebo ethi ihambise mina ngisebenze namakhosi awu2 amakhosi kaMaskandi phela namanje futhi akekho osebaqile uSandile Mbongwa wawucula ushuni wakhe wawuqeda umgqumeni wacula umculo wawuqeda nya akekho weqile ngabe unamanga ongathi mina sengengala kamgqumeni isidala akekho ngoba umuntu ofikayo ufuna ezenze umgqumeni before izoba uyi kodwa uma ethena uzojumpa ngomunye ushuni ngeke isidala wawenza umgqumeni umculo wawukhatha yabona makuthe umhlaba yabona uyongena olwandle wawenze njalo umculo uthi wena mawuzongena olwandle kusho ukuthi uzokwema ukuyisa olwandle uyama umculo umile namanje futhi kahle kahle umgqumeni waqeda nje ngomculo ayikho into angayiculayo ngomgqumeni la kuMaskandi endimeni kaMaskandi wacula waqeda mawufika wena uzozenza umgqumeni bese uphuma kumgqumeni uzenze wena bese uyama yaphela makusuka lapho ngaphupha futhi futhi umgqumeni uyi-toll gate longena yebo njoba ngithi nje ngqi futhi ukwaze kwenzeka umlando ukuthi kuthiwa uvukile yabona nje lo mlando loyo wawukhomba ukuthi yonke into uyimisile ngokomculo ungaya phesheya kayanga ungaya phesheya wenzeni mina nje ngifuna uqama ngangingafuni ngoba sithema siqeda ukwenza uveze uthando sabakhipha kanye ne-DVD ne-video ugandaganda sathi masithi siyabaqeda ugandaganda amuka umgqumeni lapho endize umgqumeni ehamba noShilisi Shilisi wathi umgqumeni uthi angubize malume ngathi ayi ngoba sibhizi la abasilandele kanti naye umgqumeni usezokulanda 4 so straight ufunani manje phela mina ngiyobheka umgqumeni straight ngaphazanyiswa umgqumeni waphazanyiswa ukuthi lapho wabuza ukuthi kusandile ubheka amaqembu ayingane ngathi ngwabheka u2 ushaya ngathi ngishaya u1 ngathi yes ngalimala bathi hayi kade ayifunani yena wayifuna straight ngizobheka umgqumeni wami u1 nakhona yebo ukuba ubheka u2 ngabe ezokuthatha wayezongithatha wangithatha ngempela saqala ukwenza ogezo phela lapho ngomculo angikwazi mina ngikwazi uyikhulumela nje la awukwazi ukubheka u1 ngawo phela ubheka u1 ngalo wathi uzosuke ufana ongeke ufana ongeke yebo ayingabaza amandla ekhe ongeke ufana nokasandile ushuni ngiyawazi nowangapha futhi ngiyawazi ongeke ufana oShilisi mase wezokulanda manje ushuthi uyocela la si striker siyahamba phela manje hawu kwakunzima impela senza nje lesidi yokuthiwa amaduma eyisuke lapha indaba shawa vele umphondozo umbalile ake ngithi nje yimi inkakha yokuqala kuze umphondo inkakha yesibili nayo lensizwa lokhuza uthena umntaka wabo lo mashayini mashayina manje ubani lo mjito wamashayini bayigaba lakhe ish uthwala nje phela kodwa hayi nangilo isituhle Mercedes number 3 ushwe number 4 Mgqumeni number 5 akekho boy hayi futhi kumgqumeni wayengisaba wena ungisabela na wathi hayi ngifune ubhidliza lo o1 la olapha kubuhle begubazi wathi ngifune ubhidliza lo o1 uzawuxosha ngiyazi ngonika 5 days bese sihamba siya studio kwakumele siyakwenza uchwephesha la zinti inkakha impela ngimiyeke ukhansela umculo wakhe wawuthewu zinti kodwa mina ngangazi ukuthi umphondi hayi umphondi wayengake ngehlule ayixosha naye hayi wayexosha umphondi manje wayengaxoshi ngalo 1 lo wensizwe u1 wakho ubuye uthi ngathi uya ngapha kosisi
tshena ngo1 oyinsizwa impela ngangixosha mina Sidudla Mercedes. hayi sasingahubhana hayi umgqumeni wabafana hayi ushwi mfowethu ushwi ukuthi ngangithanda leya vavumi yakhe le nami ngiyayazi usukuthi umile lo muntu lo umile uyawusho lo one manje mina 5 insizwa hayi 5 impela Babu short. Yeah. There is 5 zathu. Wazi ukuthi nawe ngisho kuthiwa makukhona lezi ngiyazi ukuthi ingeke. Ngobhekana nezinsizwa njengoba esho babuhlabisa ukuthi hey njengoba sidudla Mercedes uthi insizwa le hey kanjalo nawe uzizwa. Mina noma ngazazi kahle ezinye insizwe bebhekha lapha ku2 angibazi abaningi kodwa nje Cha vele sisho babekubhekela kahle. Ababengibhekela kahle mina ngimbonile umuntu ekhala ekhala bewushaje ngempela kuphinde kuzoba khona la kumashayini engicabanga ukuthi noma ngamazi kahle umuntu obeyishaya uthi kodwa ngangithwala inja yena uqobo phela abantu uyabezwa mabecula ndawo abantu mabecula nje ndawonye kanje bayezwana into zabazehlukana hayi ayihlukana 3 u3 hayi angambona ngamcabanga mhlawumbe ngomcabanga sengihambile angabcabanga mhlawumbe ngomcabanga sengihambile kodwa nje khona Umbongwa ushaya nawo 2 1 ayilida kuphela ayilida Ayilida. hayi kanti unumber 1 lapha kumacingwane unumber 1 ka2 uyo umgqumeni ushaya futhi no2 phela uya kazi u1 bo njengoba ngithi bengesaba kwami u2 nje yini uye number 1 bongathusha uthi wayoxosha ku2 wayongixosha hayi wayangixosha phela angisho yena ngisho estudio beqala ngo2 yabe wazi